Amen ke bathandekayo. Amen ke bomama bami. Ngile mamkhokheli mamfundisi omama bonke phakathi kwethu abashumayikazi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyambonga ke bathandekayo uNkulunkulu okubeka uhle bazalwane wasihola saze safika la kuphi la eMonti. Ngase Southgate. Amen ke bazalwane sike uRefarm saze safika la bathandekayo abanye basuka kuSoweto abanye basuka kuRoadport siyabonga kakhulu bathandekayo inhlanganyelo kaMoya Ngcwele siyabonga kakhulu bomama ke sizile namhlanje umama nomama bazalwane athululele bathandekayo imithwalo yakhe esiphambanweni amen bathandekayo ngoba izwi lithi singomama besilihlo amen bathandekayo lapha siyafundisana ke bazalwane ngakho konke bazalwane ukuthi noma ngabe siyahloma ikhali sihloma ikhali kodwa sinolwazi bazalwane amen siyambonga ke bathandekayo uNkulunkulu esamba naye bazalwane lokhu loNkulunkulu esamba naye uyasipha amandla ngoba ngalenkathi uhamba noNkulunkulu ungawabona amandla akhe awugcwali amandla okumkhonza uNkulunkulu amen ngalenkathi uhamba uthi usindisiwe ake ngithi ngalenkathi uthi usindisiwe umntwana kaNkulunkulu kodwa ubungawazi amandla kaNkulunkulu ungazi ukuthi uNkulunkulu wenzani awugcwali umoya ongcwele kuwe ngoba uyabona mangabe uhamba ususindisiwe bese uyabona ukuthi uNkulunkulu wenza lokho konke akushilo la izwini lakho uyakwenza uyagcwala amandla kaMoya Ngcwele ayibonke njalo simkhonza kangaka nje bazalwane esengaze ngithi mina ngingafana noStefan bazalwane noma ngathiwa ngiyabulawa manje ngingathi ngibulaleni ngoba yini engenza lokho ngazi yonke into yakhe ngazi wonke amandla akhe ngiyazi ukuthi impilo yomuntu nje ikuye akukho umuntu akwazi ukwenza ngaphandle kwakhe amen manje mangabe bazalwane umzalwane ungawabona amandla akhe ungayibona imisebenzi yakhe ungabubona ubuNkulunkulu bakhe awuhambi kahle endleleni ingakho lokhu bahambe umuntu azaba namathenjana athile awathembayo kungenxa yani yokuthi akawabona amandla kaNkulunkulu ingakho lokhu baze bahambe baye ibhedlela bayodla amaphilisi kungenxa yani yokuthi akakwazi yena self ukusikhulekela azibeka izandla yena ngoba ngithi uyamazi ukuthi uyaphilisa ukuthi uzibeka izandla wena uqobo lwakho ukuthi wena uzibeka nje ngoba uyamazi
ukuthi uyaphilisa lo nkulunkulu. Ingakho unamandla ukuthi ngiphethwe ikhanda manje wothi ngizibeke izandla ngoba ngiyamazi ukuthi uzongiphilisa. Mawunjalo uhamba emhlabeni uzubona ukuthi ayikho into oyaziyo, thina sazi lutho nje. Thina bazalwana sazi lutho. Uyazi ukuthi thina sazi lutho lasemhlabeni. Amen. Amen. Ngangisadayisa inyama bazalwane, ngilanda le Verneging. Ngathola lift yangishiye bus stop. Le bus stop eTrizik. Ngagijima ngithi ngiyolanda izingane ekhaya zize nenkiriva zothutha lenyama. Ngayishiya komunye umama. Ngafika umama esike yonke inyama yami. Esike nje ayithathe yonke. Mangiqhamuka laphana, ngibona isijumbane esincane kangaka. Ngashaya uvalo ukuthi hayibo, mhlawumbe inyama yami njalo lencane kanje. Sangimfica nalo mama akekho. Useshiya ingane. Ukuthi nayi inyama yakhe. Ngafike ngayithatha abazalwane. Ngathi kambe emhlabeni kusekhona amasela. Thina sakwazi lokho ukuthi emhlabeni kusekhona abantu abebayo. Ngoba abazalwane sehlukana nalezo zinto. Sazishiya lezo zinto. Amen. Mina ngisakwazi ukuthi khona amasela emhlabeni. Angisazi ukuthi khona ifebe. Ngoba lezo zinto into esayishiya. Angisazi ukuthi khona abathakathi. Ngoba sithakatheki. Manje asazi noma abathakathi bakhona ngoba asithakatheki. Amen. Manje uhamba kabuhlungu uyilikhola ungazazi nalezo zinto ukuthi wena uthakatheki. Uzothakatheka kanjani wena ngoba wena ungenwe izulu? Uzothakatheka kanjani wena ngoba ungumlilo? Zonke izinto ezithi siza la kuwe ziyatsha. Amen bazalwane. Amen. Manje siyambonga uNkulunkulu bazalwane enkonzweni yomama. Siyafundisana siyambona uNkulunkulu. Ngiyambheka lo yasisi lo yangithi hayibo. Ngoba uye nje kodwa ubemubi lo yasisi. Kodwa ngithi mhlawumbe usisi wakhe. Umuntu obe grey nje ebusweni. Ngiyambheka ngithi hayi mhlawumbe usisi wakhe. Yile ngimbheka kancane nje ngithi hayi mhlawumbe usisi wakhe. Ngoba manje wangena enkonzweni noNkulunkulu. Wanikela nje ngenhliziyo yakho. Ukwelapha umoya ingcwele ungakashona utho. Ngoba ubheke inhliziyo yakho ukuthi ilangazeleleni. Sasikhathela amakhono afuna ukudandazelwa. Bayale. Makuthiwa nje nangu mamthandazi namaKristu. Hayi mina bazalwane noma ngathiwa kufika okhuluma ngezilimi athi bebele shebe latika latanga angazazi ke bazalwane ngixolele. Noma ngabe kufika osho njalo. Noma ngabe umlungu omhlophe mama wami uvele ngilandi kuthi uzokhulekela abantu baphile. Hayi. Ngeke ngidide ngoba ngithi nangu kimi yaphila. Ngeke le ngiyophushana nabantu abangaphili. Hawu bazalwane. Ngeke mina le ngiyophushana nabantu abasafuna ukuphila. Angithi mina nangu ngiyofuna muphi mangiphuma kwami ngoba nangu. Amen. Abantu abazazi ukuthi bami kuphi. Yini eyenza lokho ukuthi imisebenzi kaNkulunkulu abayazi. Makuthiwa nangu ngiyabashona khona. Makuthiwa nangu ngiyabashona khona. Amen bazalwane. Amen. uNkulunkulu kwembulela zonke izinto uma umntwana wakhe. Ngisho mina uyazi ukuthi ke kufika abafundisi laphana ematshela umfundisi athi uyakhuluma ethi wembulelo uNkulunkulu into ethile. Bathi labantwana mama thina kudala lento sambulelwa yona. Siyaya ayikho nje thina into umuntu angafika ngayo lemhlanje sedasiya. Fikile ubrother Enigma. Wafika ubrother Enigma washumayela umfowethu. Washumayela wazolungisa abesifazana. Amen. Emthumile emazulwini ukuthi azolungisa abesifazana. Ngoba besesifazana bese behamba ngemtsintsila. Amen. Bese sifile ukuthi ezimeleni emateksi nje. Umtsintsila womuntu osifazana ubuke ngamehlo. Ngikhuluma mina ngomtsintsila. Ubuke ngamehlo umtsintsila womuntu osifazana emateksi nje nasemabhasini. Ngala mabhluko bebewafaka ngoba mancane uyonyusa usenyuka mayithi yafola nje umtsintsila pheqe. Amen. Amen. Yafika indoda uNigma yashumayela ithunywe ezulwini. Namhlanje sebefiwa abafazi abangazazi ukuthi babafazi. Sebebantsakwa yilawa amaphika kankani. Asebalela ukuthi ngempela ayosha kanye noSathane. Washumayela amakhosikazi azazi ukuthi ambatha kanjani. Sike sayale kamhlaba uyalingana.
kwathi masigibele imoto sambe edrobheni la kaMhlaba iyalingana safica enye inkosikazi ekseni amanye amakhosikazi ekseni ihamba kanje ishayidi layo igqoka irobe layo iphethe iBhayibheli kanje samisa imoto sathi uyesabeka Amen. sathi lihambile imikmanaze lafika kaMhlaba iyalingana amen bazalwane Amen. amen bathalela manje ngisho ukuthi esanishumayele thina sasilazi ayi mamkhokhe thina sasilazi ngo-2000 lafika kithi leli vangeli ngo-2000 bani ngama-90s lafika ngama-90s sathe sazi usekhuluma nje usevuselela ngempela nathi ebese sixega mhlambe kukho kodwa siyakwazi Amen. akukho nje singathi thina ematsheni uNkulunkulu akasitsheli khona mawuthi uzoqala ukushumayela eSouth Africa sikwazi hayi ngabishwa ziyazise kimi ingane sekitshima sethi yamuza ukuthi uthunyiwe lo mfundi kodwa uthunywe into esiyazi Amen. noma ngabe uyafika uzoshumayela ematsheni ushumayela sijabule ngoba uzofakazela into esiyaziyo ngoba uNkulunkulu uJesu mayihambe emhlabeni uthi kubantu kubazalwane uthi ngiyahamba manje uthi ngiyemuka uthi kodwa nginishinodwa nginishiya nomoya ingcwele oyokunifundisa konke amen Amen. manje masumzalwane iba nomoya ingcwele the most ozokutshela izinto Amen. hlala nomoya ingcwele egumbini lakho ozokuxoxela izinto sibonge kakhulu bazalwane kwi-fasting kade singenile wasiphumelelisa kakhulu wathi nje ibuko phansi mama masukholwa nje ibuko la imagine asifake lokho gogosa cha ngisho ukuthi mkhiphe sithanda sakho faka kwakho amen Amen. hey wakhuluma umoya ngcolo wathi nje ibuko nje Amen. hey ngasho ngathi laphela ibandla Amen. hey yena loya yena lo hey bengisaba ngithi wasala madoda ngasho ngathi hey laphela ibandla uthini manje uNkulunkulu ngoba phela lapha silayisha ifundiso zithanda ngabi ibuko Amen. angazi mina ukuthi kusho ukuthi Nkonyane. uma unifundiswa khona lapha ezikoleni ngani ifundiswa hayi zithanda kabi ibuko zithanda kabi amen Amen. silayisha ifundiswa lapha uthe mayithi uNkulunkulu batshele manje ukuthi ibuka ngifuni hey kwabanda amathumbu ngathi lasilaba empty bakhe kodwa ngabatshela ngoba kusho yena futhi ngibatshelisa ukuthi akusiza ukugcwala kwebandla ligcwala ibandla ukuthiwa unebandla kodwa lingathokozisa uNkulunkulu mina ngikhule ngithi inkosi noma ngafika nababili Amen. noma ngafika nabathathu ukunoma ngihola uquqaba olingaye ezulwini Amen. hey bazalwane kwakhulunywa kwathiwa uNkulunkulu uthi ibuka akayifuni hey mama ubonile bayile hey abanye babona same time basukuma bafunda amaBhayibheli same time ngoba kukhuluma uSomandla kukhuluma umnini wamehlo Amen. Amen. amen Amen. hey kasho ngathi inkosi yami kanti uNkulunkulu okwenziwe uNkulunkulu bazalwane akuphoqa akudumazi futhi uyayibona into enjalo Amen. abanye nje abangathatha lenkonzo yokuthi kuthiwa kukhunyulwe ibuko emabandleni mabe ngafika nje umfundisi athi khumulani ibuko lo bangawa bonke abantu ngoba ngithi akamtshelanga yena uNkulunkulu Amen. bangawa bonke amen Amen. bayikhipha angazi ukuthi bezu-20 bani angazi bezu-20 bani zashiswa izinto zemali zashiswa zafaka umlilweni ngoba siyishisela nokuthi noSathane ngelilanga azi kahle ukuthi hey ngimele isihogo ngiyosha siqala shisa into zakhe Amen. kuze azi nakuthi hey laba njengoba beshisa lento zami nje baprofita vele ukuthi mina ngiyosha Amen. into zikaSathane ziyashiswa Amen. ziyashiswa basala Amen. kwenza amaphilisi Amen. angazi umvangeli lezintathu eyishisa imijovo abantu bayayijova uyihlaba impela uSathane uzokulungisa uyihlaba iqoqo uyihlaba impela qoqo amen uyihlaba impela uyithatha uthi qoqo angithi kushiwo utsheliwe amen Amen. kwashiswa bazalwane kwashiswa izolo bazalwane kufika intombazane ebuya empumalanga
ibiyisangoma ifike nento ezingaka ifika nezinsimbi ezinde ifika nengodo ithi lola godo mayingena emanzini ungena ngalo ithi lensimbi lena uthandaza ngayo imtshela izindaba batshelwa izinsimbi ngoba banaNkulunkulu ithi kodwa lento mina ayinginiki ukuphumula ithi lento mina ayinginiki ukujabula ithi lento mina ayinginiki ukuthula enhlizweni yami ithi selokhu ngathwaza inqwabe engake yamabha enemasha brand new uyasho ke ebazalwane futhi ukulalela uyangitshengisa ke elinye linebhubesi uyasho leli ukuthi ibhubesi lenzani njengoba nje bazalwane ubrother imikbe yasho ukuthi singafaki lezi ikhipha lezi ezinezinto kanti ngempela mina bengazi ngikholwa izolo bengimuzwa nje kodwa ngikholiwe izolo lamabhayilawa elinye linempondo elinye nomuntu onjani elinye linjani yonke into kuthiwa ugqoka leli uyokwenza ukuthi amafutha lento lamabhayilawa anamakhalakhala nezinto ayakhuluma lamabhaya wafana ayakhuluma amen bathandeka Amen. bashisa umuntu kaNkulunkulu wahamba ade ngimkhulekela ngithi Nkosi uJesu uzube na noma ngabe ukude empumalanga kodwa uzube naye ngoba ulalelile ukuthi idlozi alikhonzwa weza wazoshisa into zedlozi ngalokho kulalela nje uzube naye amen bathandeka Amen. manje bazalwane njengoba sisebenza lo msebenzi kaNkulunkulu ngalolu hlobo kwashiswa ibuko kwashiswa amaphilisi kwashiswa indwangu zezangoma wathukuthela wafu uSathane phela bazalwane akungakho ukuthi njengoba sisebenza njalo Bibi ngiyakutshela mina ucabanga ukuthi njengoba kusetshenzwa njena wena ufuna ukuhamba nje ku freeway akudlalwa uyangizwa ngiqala ukushumayela ngezangu ngiqala ukushumayela ngenyanga ngiqala ukushumayela ngenyanga ukuthi uNkulunkulu uyayifuna inyanga ngiqala ukukhuleka ngiphuphisa yonke imithi yenyanga zathi ukuthela zafa yakwazi ingane yomntanami masti mangabe nje kufika ngashisa into masti ekhaya kwami bekhonto eyenzakala kodwa uJesu uyangivikela uyangivikela kuqala ngingakakhuli kakhulu ngisaqala lo msebenzi ingane yami la emhlanje imanxeba ngathi ngelinye ilanga ngiye Alexandra ngafika Alexandra ngangena endlini yesikhulu ngathi mangena endlini yesikhulu ngabona inyoka lapha phansi kwetafula ngayithi nje nayathi nje ngathi uwe loyo akufanele phela kanti bangithi ngayidlulela ngayihambela ngoba sengiyibonile ayisena amandla yabuya umntana uyahamba nje emgwaqweni nje uyahamba nje emgwaqweni asukela nje umfana nje ukhipha umbethe njalo bekuthi mangilwe nento nje sengiyazi uzokwazi umanxeba la emzimbeni kodwa ngakhula kumoya manje sengiyazi ukuthi mangilwa nento zabantu ngiyaqalekisa ngithi buyelani kuye lo ngilwa naye ingane zami zibe safe Amen. namanje nakho kushiswa ibuko kwashiswa amabhayi ezangoma afika amadoda azothatha ingane kababa kaMamshabalala ayithatha hamba naye yalahleka ingane ayayazi yaziwa ukuthi itshonephi ingane ayihajeka ingane ayithatha yahamba ingane yaziwa 5 o'clock besile kaMamshabalala ukhala ingane yaziwa ngena amadoda ayithatha amen kodwa ngiye ngambonga uNkulunkulu ngathi siyabonga Jehova ngoba kumanje ngabe siyayibukweni siyobuka ukuthi ingane iphi besikhohlisa ngeyibuko ngathi manje ngabe siyokomngcobo yohlehla ilwane zomngcobo yahlehla ziyositshela ukuthi lengane iphi ziqale zisihwebhe eqala ziqale zisifake emgodini uphumisa ubhwele udaka umzimba wonke abanye bayafenta lapha ya abangena lapha emgodini kaMngcobo yahlehla bayafa akudlalwa lapha amen ngathi ngiyabonga Nkosi ingane ilahlekile siyazi ukuthi iphi
Uyangizwa ukuthi ngithini? Amen. Kanti kodwa kukho la sisoya khona. Amen. Kanti akukho la sisoya khona. Amen. Amen. Bafona bashiya imali. Sathi imali zikaNkulunkulu ngeke idliwa amadimoni. Ngeke support amadimoni. Amen. Ngeke support amadimoni, ngeke support imoya. Amen bazala. Amen. Kuze kwashaya amsho ibuye ngoba. Ibuye ngo-12 ebusuku. Eyilahleka ngobani ngothunga kusazi ngayizolo. Imini yonke ayikho nobusuku bonke ayikho. Kodwa simile ngomkhuleko sithi inkosi uPetro wayeboshiwe etilongweni. Ibandla labamunye lakhuleka. Amen. Kwehla ingilosi ngathi sathi inkosi iphi ingilosi yakho esizokhuluma ngayo ngoba phela thina siyashumayela abazalwane. Siyashumayela la ematsheni sithi kuneyingilosi emakhaya egadile. Amen. Sithi akudingeki nje ukuthi ufuye inja. Akudingeki ukuthi ufuye inja momzalwane. Amen. Ngoba ingilosi kufanele sigijime la ekhaya. Amen. Manje masigijima la ekhaya zihlangana nenja kanti inja azifuni ngoba ingaphandle kwezulu. Azithandi ingilosi inja. Amen. Inja nje azifuni ingilosi. Ingilosi nje nenje into engahlangana. Amen. Izothi izofika izolwa kwakhe ingilosi ihlangane nezinja. Mayihlangana nezinja iyabaleka ngoba ayizwani nezinja. Amen. Manje sizosho kanjani? Ngathi inkosi sizobafundisa kanjani ukuthi abalahle izinja zabo kanti wena uyehluleka. Yabuya ingane, ikhona ingane yaphila. Amen. Ayinalutho. Usathane ubelwa nje ukuthi uyathukuthela wathi umkhulu umphathi waleli bandla wathi ungabomthatha kancane uSathane. Makhono ungabomthatha kancane uSathane. Amen. Amen. Akadlali lo akasineki lo yana. Amen. Ngoba futhi akanandaba nawe. Noma uyafa noma uyaphila kanamsebenzi. Akukho pain kuSathane mawenzeka into ezimbi. Akukho pain kuye ngoba kamhlobo nawe. Amen. Manje ungabomthatha kancane ingakho ikhona kufanele ukuthi lime ligqamalaze kuseyintweni kaSathane kuseyintweni zikaJesu. Amen. Ngoba akadlali luya. Amen. Emkhulekweni wethu bazalwa nokuvala la sizobonga. Amen. Sithi siyabonga Jesu. Amen. Umntwana ubuye ephile engenalutho. Futhi kube kuya ngami bekuzothi ngolosini olizayo siye khona. Amen. Siyobonga. Amen. Amen. Ngoba mayisesebenzile usomandla ufuna ukubongwa. Amen. Asifunde izwi ke bazalwane. Tata konke ngino Jesu. Koduthando lwakhe lumizolo namhlanje. Yekubuhle bomasi umsindisi wethu. Yenothando lwakhe lumizolo namhlanje. Tata konke ngino Jesu engimethembayo masinyane wongibiza ngiyohlala naye. Yekubuhle bomasi umsindisi wethu. Yenothando lwakhe awuye nothando awuye nothando. Amen ke bazalwane. Amen. Ake sifundeni nje izwi lenkosi lapha ya ekaJakobe incwadi 5 5 siqale lapha mhlambe ku13. Siqale ekaJakobe
sikhulekele sisi. Egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha siyabonga Nkosi, siyabonga wena ongahlula lutho Jehova, wena osihlanganisile manje ngaleli thuba kuyinkonzo yabomama Nkosi, ngoba unomsebenzi Nkosi yami osimisele wona ngegama likaJesu. Nanceke yakho imile Nkosi yami, lokho Nkosi yami osiphakela khona namhlanje makuhlale enhlizweni zethu Nkosi, kusiqinise kusikhulise Nkosi ekukwazini ukuqonda nokuqedisisa ngawe Nkosi yami, kuhlale phakathi kwethu nasemakhayeni ethu ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha uzanaphakade. Amen. Sifunda kaJakobe chapter 5 soqala verse 13. Ihloko sithi ukukhuleka. Kukhona ohluphekayo phakathi kwenu na? Makakhuleke. Kukhona owenamileyo na? Makahube. Kukhona ogulayo phakathi kwenu na? Makabize amalunga ebandla amkhulekele. Amgcobe ngamafutha egameni lenkosi. Verse 15. Umkhuleko wokukholwa uya kumsindisa ogulayo. Inkosi imvuse noma enzile izono uza kuthethelelwa zona. Ngakho vumani izono omunye komunye nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Umkhuleko oqinileyo wolungileyo unamandla kakhulu. Amen. Amen. Sokhuluma namhlanje bazali ngokuvunywa kwezono. Bengithi mhlambe ngizokhuluma ngale yancwadi leyo eyiqalekiso. Cha, kuthiwa nje angikhulume ngokuvuma isono namhlanje. Abazalwane bathi makuthiwa uvuma isono bazi ukuthi uvuma isono makwenze njani. Lithi vuma isono komunye komunye. Sifikelwa abantu laphana mawuthi vuma izono athi ngiyazivuma izono. Athi ngiyazivuma izono ngiyathandaza. Ngiphakamisa izandla ngithi Nkosi ngonile. Sizonifundisa ke manje amandla kaNkulunkulu ukuthi asebenza kanjani, igazi likaJesu lisebenza kanjani ukuze likuhlanze. Amen. Alikuhlanziswa imithandazo yakho ngoba wena imithandazo yakho ayisezwakali wena ungcolile. Lithi vuma isono komunye komunye. Amen. Bazali malithi vuma isono komunye komunye lento lekufanele sifundise. Amen. Ngoba kunabantu abavuma izono la ngafanele khona avuma isono. Asathi umuntu mina izono mina ngizivumile mina. Kodwa kutholakala lezo zona azithethelelwanga ngoba uzivumela kunga la ingekho khona umoya engcwele kuba amthethelele lezo. Emasontweni yebo khona izono azivunywa. Kodwa mase ngabe ziyavunywa uthi uyayivuma esontweni lakho lezo zono umfundisi wakhe engagcotshwanga umoya engcwele uNkulunkulu ukuthi akuvumise izono ngeke ithetheleke. Uyobuxoxa indaba. Umuntu ovumisa izono uyagcotshwa emazulwini. Umuntu ovumisa izono ufana noJesu ethwala isiphambano. Ngoba manje uyothwala izono zabantu ezisa kuJesu. Uyakhiwa lo muntu uyabunjwa. Ingqondo yakhe iyathwistwa kancane. Ithwistwa ingqondo yalo muntu ukuthi lo muntu labantu laba babevuma izono zabo angazayikhumbula lo muntu. Ngoba once umuntu wavuma izono wayikhumbula sekushiyile umoya engcwele. Manje le nkonzo inzima noma bangathi bayithatha. Inzima. Bezokuthiwa emasontweni kuthiwa kuvunywa isono uma ungena esontweni. Akuvumisi noma ubani. Thina siyavumisa enkonzweni yethu. Bakhona abafundisi sabafaka umkhuleko sabagcoba ukuthi nisincedise ngoba umsebenzi sewumningi. Amen. Amen. Ngoba umsebenzi sewumningi. Amen bazalwane. Amen. Kodwa bafundisa ukuthi once wavumisa umuntu wasikhumbula leso sono sakhe woza uzovuma izono kwawena. Cela inkosi uJesu ngithethelele ubani uvume ukuthi wakhipha isisu. Manje mangimbona ngiyacabanga ukuthi awukambe lo wakhipha isisu. Uhambe uyovuma isono uthi inkosi ngithethelele ungaphindi uyicabange lo nto leyo. Ngomthetho mangabe nje uvumisa isono ufuna ukuthi usukuma lapha uqeda ukukhuleka awusazi bonke labantu bebeshayilana bebethini. Ngomthetho wasezulwini. Amen. Amen bazalwane. Manje ke lithi vuma isono komunye komunye. Yabo ke manje safika nivele eGibhithe izono niyayivuma kithi zonke zaseGibhithe. Niyayivuma. Nivuma kubagcotshwa abavumisa izono. Vume ukuthi uqala una 5 years
ngoba uma usuno 5 years usukusunasi isono ngoba uyantshontsha. Akekho umzali ofundisa ingane yakhe ukuthi bayisela. Amen. Kodwa uSathane ongena kule ngane athi ntshontsha wena ntshontsha ushukela ntshontsha ini. Ngoba usuke setshala imbewu yakhe embi yokweba ukuthi wena njengoba ngikufundisa ukweba nje uyogcina ejele. Uvume umaqashelana uzubona ukuthi umgomo mama hlala phansi please. Uzubona ukuthi lo umgomo kaSathane. Akekho noma munye umuntu noma ngabe uzalwa yikhona noma ngabe uzalwa umfundisi. Akekho ngathi mina ngudlala ngingaqashelana. Kodwa akekho umzali ukuthi mayikhula ingane athi uyabona wena umfana wena athi uyabona wena uyintombazana. Wena mfana yenze nje kwintombazana akekho. Kodwa lezi ingane ziyahamba ziyodlala emva kwendlu. Zifike zenze lento ukuthi wena ubaba wena mina ngumama. Ngoba uSathane usuke sebumba akha efaka isitina la kumuntu sokuthi uyofeba uyathanda uthandi. Manje mawufika uzosindiswa umntwana kaNkulunkulu uvuma lezo zona hayi ukuthi uyikhohliwe angeke uNkulunkulu ola. Amen. Yabona ikhanda luNkulunkulu. Amen. Yonke into wayenza umncane uyazi kahle. Amen. Yonke into uzube ngaka wazi kahle ukuthi wakwenza ngeke nje ukhohlwe. Amen. Amen. Bese uyeza sewukhula sewuyi-teenager. Sewuyi-teenager ukuthi bakuphatha kanjani ubu-teenager. Wobahalela kanjani abafana. Ngoba manje usuyintombi usuthombile lithini igazi lakho. Lathini igazi lakho. Uvume leso sono. Amen. Uvuma isono sokuthi mhlawumbe ubuvirgin bakho baphela endleleni ungakafika emshadweni. Ubuvirgin bakho baphelela endleleni ungakafika emshadweni. Uvuma ukuthi ubuvirgin baphelela endleleni. Baphelela indongweni zesikole or baphelela amadeskini esikole or baphelela ematoilet. Thina sasitheza izinkuni baphelela emahlathini. Uyasho ukuthi baphelelaphi ubuvirgin bakho usho ukuthi futhi baqedwe ubani. Amen. Ngomkhohlwe. Ukiphani ibhande yesono ukuthi uNkulunkulu uma ingcwele noma sehleli kuwe ahlale kamnandi ahalalele. Ngoba wena uxubhile. Amen. Ukhiphe ususebenza. Ukhiphe osikhaftini ubiza amadoda abantu ngoyikhaftini. Kukhona onomathikithi awazi amadoda ukuthi abizwa ngonomathikithi. Ithikithi lami lebhasi ngoba ngithi umthekela ithikithi ngenyanga. Kukhona usikhaftini ngelunch ulethe imali esikhaftini. Kukhona usapha ekhaya mase ngiyekhaya. Babizwa ngamagama lamadoda. Usho uthi kwakukhona osikhaftini kwakukhona zasigibelani iqalini lebhasi. Phatko. Thina sasihamba ngoPhatko. Kukhona oPhatko. Mayethi nje ukuthi uyaphi wemngane hayi ngisakuphatko. Sakubona uPhatko. Sebeyazi ukuthi ufuna imali yethikithi. Amen. Uyasivuma lezo zono. Amen. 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 Uvume nekudla okuthengela abantwana bakho kwamashende kwenyathi ngoba wawakha ububi kulabantwana. Wawufaka upoison. Amen. Amen. Ngeke ngabonga ke bazalwane kulonyaka Shumayi little brother inivhayi kuke kwathi ukwehla ukuyoma emasangweni emsebenzi. Hey phela bekufiwa la eSouth Africa. Bekuthi nje mazithi nje December kuvala amafem uzothola amaququ babafazi emagate namafem. Kuzofuna imali. Azokulungisa amadoda lawo ohamba. Lawo khamba angewona wala azokulungisa. Afuna nje thina sasebenza emakitchen babehlala nathi unyaka wonke emakitchen upheka uwashu ayina. Mase kuthiwa sekusese abhali list. Zokuthengela ukuthi ngiyahola. Ya uze lapha ngiyahola. Na usuyazi ukuthi ngo12 nje bayaphuma bahamba. Uyolumile lapha kukuphi la esangweni la. Mawuzofika eWestgate. Yini la kamasipala la.
eselbi uzolumile esangweni eselbi dala bebhoboza ingoma ngale onke amadoda asephumele neyikhwama uzobona i-security Valley Gate wa security wa Valley Gate ngifuna uFrance lana ngifuna uJohannes bathi uphuma ngale ngoba uhambe ngo9 usena wena ngo1 uhambe ngo9 uJohannes dale mbili yankosikazi wakhe wena noNjindo uyasala kade isiza ngaunyaka wonke amen shawu January uzofika selunge my baby uyazi nje kwafika umzala wami nje Skillleg fika umzala wami nje na wathi nje nayi imonti ekhaya nje Skillleg ngathi ngithi ngizoye ebank ngikusendela imali washuthi nje Skillleg umzala Skillleg ngoba nawe igciwane lomfebele kuphethe okay manje siyavunywa ukuthi wawumeselbi uyofuna imali zamadoda amen uyodlisa ingane zakho usulebhayile lapha koHulwethu ulebhayile ngeke uyikhiphe usehambile uphume ngembobo Mama khuluma lapha endle thina ngeke sadlalise. Ngeke sadlalise thina. Ukhohle ukuthi ubumwashela umayinela umphekela. Lithi vuma isono komunye komuntu. Amen. Ziyavunywa. Amen. Ziyavunywa bazala. Amen. Uzuvume nokukhipha isisu. Amen. Uthi bafiwe amakhosikazi angakhiphanga isisu. Amen. Afiwe. Amen. Ngoba la emjolweni la makujolwa lana senihleli lapha epakini nikhuluma nezintombi ha uvakashelile ubonile ukhulelwanga nje ye ngishona le ntambo le yekhethenisi kuthiwe yeyokhipha leli cinge eliphakathi kusale le rubber le uyifudo wasitshela thina sibuya kude thina uNkulunkulu wasithola kude Amen. ingakho uSathane ngemzonda kangaka nje hawu ubekuthathile hambe nawe phuza banyazini goqo usuyaphuza hawu phuza absent soda goqo enhlizweni uthina ngithi ukhipha liyana sekubhaliwe Amen. noma ngabe bingekho noma ngabe bikhona Amen. Amen. khiphusha ukuthi ngakhipha isisu kanje mangabe wasikhipha sesiwumntwana sesibonakala uyasho ukuthi ngakubona kwangathi umfana ngakuthatha mhlambe ngakubela umgodi ngakugqiba or ngakushonisa etoilet or ngakufaka edustbinini Amen. hoyi lapho musuvuma izono mama hey kobe ngathi awusaphila emhlabeni Amen. uhamba nje umnandi ujabulile ukadla komthwala ekusindayo Amen. vuma izono senisebenza amatiya belungu ama toilet paper ama coffee impahla zabelungu nintshontsha amashiti nintshontsha uvume kuthi wawungena emabhusha thatha amapieces wafakela noma ebanda suhamba nje ukhahlazela kanje amapieces wabambe ngamathanga amapieces ngeke ngambona impela phela ehambe esenteze lithi mayifika la ngasemnyango wetaxi wathi inkosi malanga e5 kg inkosi malanga e5 kg Yo. omunye ngambona entshontsha ama-tracksuit emsebenzini kanti khona lapha ngasejipi bayathenga uwakhipha khona la ethayithini uyabanika abantu abangcolile badla into eyingcolile vele Amen. Amen. siyavunya izona Amen. ngoba amabhizinisi awenje utshontsha kwenu kweba kwenu Amen. ngoba amabhizinisi awawanga kunabantu amagaraji aphelile nithi bantshontsha upetrol Amen. amashop aphelile
Kunabantu nje othi wena wokuze uzothenga wena engathi ungathi ngiyakushayela lapha kanti uyaphuma uyahamba useconnected ne security. Inqwaba engakaya grocer. Amen. Ingakho namhlanje imisebenzi niphelele. Ngoba lo muntu lona mangabe iprofit engayitholi uzoholani. Angithi mawuntshontsha kule shop wena ubulala lo msebenzi wakho. Amen. Namhlanje abasebenzi bayakhala. Bathi sibathandazele mhlambe baphuma ngokwaye manje. Uyena owabulala le shop ngoba wayintshontsha la. Omunye umlungu la eRandfontein wayintsho efika ekseni ngo5 agcwale la kwakusebenza khona lo. Egcwalisa i-toilet paper egcwalise i-van kanti uyovula yakhe ishop. Abelungu ke bona abantshontshela nje ukuyovula yakhe ishop abantshontshela ibhodwe. Amen. Siyafunda lezo zonke. Amen. Vuma isono komunye. Bese kuzovunywa ke izono ke sengiyishile ezaseGibhithe. Sengiyishilo sengisho lezi zamakholo ezikhuphukile izono. Lezi abahamba nazo esezibaqedile. Bano high blood, bano shukela, bano cancer, banani yilezo zono nje. Ngoba uma unaleso unesono nje uyagula. Amen. Asidlali isono sifake isifo. Amen. Isono samakholwa ke yilesi. Isono samakholwa. Imicabango. Imidlinzo. Cabango. Imidlinzo. Nokuhleba. Uhleba kanjani ke? Uhleba ngokuthi mangabe akekho umuntu ongone emhlabeni. Akekho futhi umuntu ongenaphutha nami ngimila nje namaphutha. Mhlambe ngoba ngikhuluma nje uzongisola ukuthi bengafanele ukuthi akhulume kanje. Akushiwo nje lokho enkonzweni, akushiwo. Ube sethini mayisethi? Lo mama vele nje angithi wathi akazi lutho vele. Akukhulunywa kanjena. Yabona kuthiwani? Khuluma kwakhona. Bakusho nje. Akhulu bakusho ngesilungu, andanelungu noma nifundile manje. Bakusho ngesilungu bathi akukhulunywa kanjena. Awuhlambala, uyahlambalaza. Awuhlambalazi. Uyacweca ukuthi ukhuluma kanjani nabantu. Ngikhuluma nabantu ngoba ngikhuluma nezoni nje ezonile. Amen. Izoni balokucweca nibulawa isono nino high blood nino tshukela. Amen. Bese ke uyambona nangumama. Wenza into embi lo mama lona. Lo mama lona awunjalo mama ayikufuthwa la usizwe isizulu uzokwa. Ake ngithi nangu lo mama lo. Lo mama lona abazalwane kunento nje engenziwe enkonzweni yenu uyayenza. Amen. Uyayenza. Amen. Sesuka lo uyotshela lo. Kodwa yambona umama Hipha. Njalo nje yena wenza kanje. Usethi lona, hawu kandawu uyambona. Dala mina ngambona. Kudala bengizithulele. Yes. Uzonza phela akathintwa. Nihambe. Phinde futhi ufike uye kuloya. Hayi bekufika umama umhali lapha kimi. Efikile. Ezothi umama Hipha unje. Awusasho wena ukuthi besithi soyithu. Umama umhali uthe yena mina ngase ngithi. Yeah. Usuthi hey ubefikile umama umhali wathi ngomama Hipha. Ususuka wena usiya kumama Hipha. Bekufike umama ezothi umama umhali uthe. Yasha. Umama Hipha lapho naye athukuthele lapho akakwazi ukubiza labantu beze ukuthi benithini ingami uzombona esontweni ekhale vukuhlanya ethandaza kaqedi noma abantu sebethule ethandaza esontweni noma abantu sebethule uzubathethelele Nkosi abakwenzayo ubathethelele Jehova abakwenzayo Ngibona kuJesu. la ematsheni la mase nikhulumile nobabili wayisola wena le ndaba uyabuya uzakulo sithe sikhuluma mamhali ngithe ngifike ekhaya uMongcwele wangisola ngalento kade sikhuluma wathi besihleba masikhuluma ngalo engekho
asambe siye kuye. Niyafika lapha kuye, niyathandaza ningomama besililo. Seniyasukuma nithi mama, uNkulunkulu usolile. Bekade sihlangene sobabili. Sakhuluma ngawe wena. Ukuthi wena nje. Sicela uNkulunkulu asithethelele. Nawe usithethelele. Wenze njani lo? Useyasukuma. Uyanihaka, niyakhuleka. Senicaba abantu uSathane, lona yena akabheki nini ebenihleba ngaye. Ubheka ukuthi yeyi bantu abantwana kababa nasinda ukuthi nize kimi ngoba ube senitholile. USathane umuntu umthola kanjalo vele. Kodwa naye noma ingena amangcwele usazohlala njalo ethukuthelela lapha. Ukuthi babehleba nganje. Babekhuluma ngami sesuka futhi usotshelana. Bebefikile bezoxolisa bethi ngibathethelele babehleba ngami. Kodwa kulabo uthe ngiyangithethelela kodwa kusukile enhlizweni yakhe. Umntwana kaNkulunkulu mayekuthatha ekusakulo kade lihleba ngaye. Wena msuthukuthela uthi why wena ungithatha? Angibe sikhuluma sobabili usiyangithatha ufuna ukuyiveza. Jabulela ukuthi uyakuthatha uyakwephula ogibeni lomculo. Nawe mabefika kuwe bethi bebehleba ngawe musuthukuthela. Wothi ngiyakubonga Nkosi ukuthi ubephulile ogibeni lomcuphi. Ubesefikile uSathane unohlebo wahlebe ideni. Ubesefikile ezothatha ingane zakwethu. Nithandaze ningomama niphume lapho kuculuhosana la ngaphakathi. Kodwa nahlukana lapho kumncu behleba ngame ngabethini ngame kanjani aniye ezulwini. Amen. Malithi vuma isono komunye. Fundisa namhlanje komama. Amen. Mhlambe ubukade usushadile. Usunomyeni. Wajola. Wena uyijolela nje wena. Uyilalela namadoda nje wena uyijolela. Ususindisiwe manje. Awuyi kule ndoda engakholi uyitshela ukuthi mina bengilala nobani. Ukutshele mina. Akithi akakholwa lo muntu. Amen. Cela nje baba ungithethelele. Ivumizona baba. Mina njena kade ungekho ngilala nobani. Akakholwa lo muntu. Phinda kwaThembe. Yeah. Amen. Mase sekubalela uthi washo ufika late athi ubusuye kobani. Hayi kanti ngani kwathiwa sifo azivunyi izono kumuntu ongakholwa. Amen. Noma ngabe le ndoda wayidlisa uvuma kubavumisi bezono angithi akakholwa. Umuntu ongazuye kuye umuntu osekholwa. Amen. Ngoba nithethe ilanga into eyi1. Amen. Amen. Ngahamba nje ngaya mina enyangeni ngayofuna into ethile ngakudlisa baba. Kuthiwa ngivuma izono. Amen. Enye yaxosha. Enye kushiya kanjalo ngoba leli idliso lelo idlise lona mhlambi inamahlaba nje eswini. Sekuzothi maye namahlaba isiyazi ukuthi wangidlisa umamali. Luyaphela uthanda endlini luqedwa yini ukuhlambuluka. Ngafanele ngahlambuluka nje angishintshela ubaba kaBaba. Uhlambuluke la kungafanele khona. Sizonifundisa namhlanje. Amen. Ukuthi inhlambuluko inama office akhona. Amen. La uzothola khona ukuthula. Amen. Lithi vuma isono komunye. Amen. Uvuma amanga. Ukuthi mangithi ngiyakhuluma nje ngumzalwane ngisindisiwe kodwa angiqedi indaba amanga engasho ukuthi uNkulunkulu angiqedi bakwethu uzivumela wena uya kumhlambulukisi. Ngicela inkosi ngithethelele. Hayi amanga. Hayi. Phela ngeke ngene mangisho. Ngoba noma ngixoxela nje inkosi ngithi ngiyaxoxa. Unye uNkulunkulu okumfoka amanga. Angiqedi nje indaba yami engangenanga uMrs Manga. Angiqedi ngicela inkosi angisize. Uzokusiza ngokuthi uyohlambuluka. Akusiza phele ngempela amanga. Amen. Mina nganginamanga wayezathi ugogo wami ngiwafunda esikoleni. Athi ayisuka wena ngeke ukubhadalela ischool fees ngoba wena futhi wena ufunda amanga esikoleni. Ngikhumbula lini izulu eNatali.
kufuneka ama raincoat esikoleni. Bathi ugogo mina ngikuthengela I raincoat ngoba wena unamanga. Wangisikela wathatha iumbrella wayisika. Wayinqamla la. Wathi ngoba unamanga. Wathatha enkulu iumbrella yakhe ayeyibeka mayihlakule ensimini. Wayinqamla intambo. Ufaka. Ngenxa yamanga. Ngoba ngangiyingane nami ngahamba na-umbrella. Zangihleka iy'ngane zafa iy'ngane ngifake i-umbrella. Ngigqoke i-umbrella. Amen. Uvume kuwena ukuthi hey mina akwenzeki nje ngiqeda indaba. Sengiyakholwa impela. Sengiyamuzwa impela lo Jesu. Kodwa nje ayipheli indaba bakwethu. Uvuma umona. Amen. Uniqedile umona emasontweni enu. Amen. Hayi usizile ke thina ubrother inikwa ngoba asaqoki namakwayikwayi. Bebeqedwa amakwayikwayi emasontweni. Shayikwayikwayi ingeni. Ikwayikwayi. Abheke ikwayikwayi. Yo. Elinje. Ikwayikwayi lenje. Senomona. Bamonesalana ngezimonto. Bamonesalana ngeJewish ngokugqoka. Bamonesalana ngezindlu. Bamonesalana ngakho konke. Awutshelele izinto nomona nazo mangake kuthiwa asize kuwe zonke uzozenzani. Ngiyangibona lapha emarenkeni ngibone abantu bemonasela omunye ukuthi unamateksi angako omunye unamateksi angako omunye unamateksi. Mangake kuthiwa amateksi afole lapha erenkeni awakho wonke ungawenzani? Ungawenzani? Ima ngabe izinto lemhlabeni ezakho wethu uzozenzani? Kungena igciwane lomona. Amen. Hayi umona emakholweni we. Uyabona nje into ekhona emakholweni inhlebo. Nomona. Ay. Inyoka. Ulimi. Uhlaba noma engasathandi. Ngoba zange mhla isindiswa ayivumele into ukuthi mina ngiyahleba. Uthi lo nhlebo yakhe iyasala eCalvary. Iyasala impela eCalvary ngenkathi usindiswa kodwa masuhamba endleleni uhlangana nayo. Ngoba ngithi iyasala uyasho nokuthi uthi iyasala. Into esele bazalwane ibuye ivukize. Thina sithi ziyahlanzwa, ziyahlambululwa, ziyachiswa izono. Amen. Mangabe usahleba vuma impela uze uthi ngicela inkosi ngithethele mina ngisahleba. Ulimi lwami likasindi. Sikhulekele. Amen. Mangabe usenomona. Amen. Umona umngenisa umuntu esilwini. Amen. Amen. Baphelile umona. Amen. Amen. Abafiselani into ezinhle. Abafiselani into ezinhle. Jabula umntana kaNkulunkulu enento enhle yakho. Jabula umntana kaNkulunkulu enento enhle yakho. Jabula nje lo mama obheka unenhle enhle kanjani. Eyethu. Amen. Bheka nje uthi inhle kanjani. Ekabani? Eyasezulwini. Kuba jazi uJesu ngalendlu. Sengizombonasela ngesonto ezama sengibona enkonzweni. Upheleze ngambona endlini yakhe. Thina sike singene endlini ezamaglass. Singene endlini ezamaglass kuthi mawuthi uyabheka nje ubonda la khona iglass yonke into. Kodwa ngeke uzube nomona nangokodwa udumisa uJesu. Mina ngiyadumisa uJesu ngithi Jesu ngiyabonga. Yimi lo ngena kwesinje ngibonga wena Jesu. Ngisize. Amen. Sika safika kwenye phezulu entabeni. iJohannesburg yonke uyibuka phansi. Ngathi yimi lo madoda ngoJesu wami. Bhekani ngibuka iJohannesburg phansi. Ngadla mathita. Amen. Ngenzela ukuthi angazanyenyeze. Akunyenyezele ngento yozufa ungayitholanga. Amen. Sivuma izono. Amen. Vuma isono komunye. Amen. Azivunywa kulombani. Khona omunye okwewasho wafika lapha ekhaya ngamtshela ukuthi ngavuma isono wahamba ke. Ngathi obuya kuzozivuma wahamba. Waya kumfundisi wakhe. Lo ntombazane le yithi bidayisa ngomzimba la eHebrew. Yaye kumfundisi.
Yafika umfundisi. Yayizeka indaba. Mama tekwanithe baba ngivuma izongo. Mina eHebrew bengenza kanje. Uthi indoda yajuluka yathi. Umqolowe. Uthi babe Hebrew mina bengidayisa ngomzimba. Amadoda mina bengenza kanje baba. Onganami. Hayi, ngicela leyo. Singayikhulumeli la. Kwenza ishansi. Ngizokulanda. So ikhuluma la sikhuluma khona. La sikhuluma khona ngani yami hayi la. Uthini? Uthini ngani yami? Uthi indoda yajuluka yamanzi athithe. Ngoba lapha enhlambulukweni ufeza yonke into. Awukamanyala. Yonke into angithi manje uyakhipha indenda zikaSathane. Amen. Awekho amahloni ngoba lo muntu kumele uNkulunkulu utshela uNkulunkulu ukuthi mina uSathane ungenze nje wangirola kanje uSathane wangirola kanje uNkulunkulu. Kwehla igazi kaJesu ligeze. Amen. Manje ke mawuzuko ongasindanga ojuluka. Asithwaya shulu. Yeah, uyabethelwa uma umntwana kaNkulunkulu ibethelwa inyama yakho. Amen. Lithi vumiswa komunye komunye. Amen. Lithini awufundi? Okay. Siqala ku-13. Okay, siqala lapha ku-16. Uthi 15 umkhuleko wokukholwa uya kumsindisa ogulayo inkosi imvuse noma enzile isono uza kuthethelelwa zona. Ngakho vumani izono omunye komunye nikhulekelane ukuba niphulukiswe. Umkhuleko oqinileyo uolungileyo unamandla kakhulu. Uyabona ke? Nikhulekelane lona ke mawusuvumisa nokuye angithena umgcotshwa kaNkulunkulu ukuthi ungumvumisi uzokukhulekela. Amen. Uzokukhulekela uvuma amanga ukuthi mina nginamanga ubuye futhi uthi usuthi uyakhuluma ngakusasa abuye lamanga ubuye futhi yimpi kuyaliwa uyishaya iziziphele uyezwa mina ngangiyishoplifter bazalo ngangitshontshe ngathi ngithwele ngangebe ngathi ngithwele ngeba ngempela into okudlala kwakuthi emsebenzini mangakantshontshe ngangena amandla okusebenza kwakuthi mase ngitshontshile ehotela ngangiseva or 20 ngesikhathi ngoba sengebile yangizwa kodwa ngasivuma leso sono sokweba wathi uNkulunkulu esengithesta wayongisebenzisa iambassadors zase-Angola yayingekho into yayingekho kodwa ngangiphuma ngisho ngoba manje sengivumile lento yaze yaphuma ngihlanze kwaze kwaphuma udenda ngoba isona ukuthatha into yomuntu engakunikanga. Amen. Hayi ayithatha nje lena nawe uyazi naye ayi unento eziningi uyazi lithi celani nizophiwa. Umzalwane uyacela umzalwane akayithatheli mawusu uthathelile unganikwanga webili. Amen. Amen. Vula lapha kuJohn bani Johann 3 verse 3 eka Johann oqala umpostoli Johann oqala 3 verse 3 hayi umvangeli Khona utholile mhlawumbe. khona oyitholile ayifuna hayi umvangeli apostoli Wonke umuntu lonalo lelo themba kuKristu uyatihlambulula njengoba naKristu ahlambulukile. amen bazalwane. Amen. Wonke umuntu onalo lelo themba lokukholwa uyazihlambulula njengoba noKristu naye uhlambulukile. Amen. Ngeke umkhonze uJesu unenhliziyo enamabala. Umzalwane mayiphila esesindisiwe uyayigada uyayibheka ukuthi yini embe ngiyenzile
ngoba lithi izwi lenkosi uma uthi awunasona uyasikhohlisa ukukhuluma nje unganakanga. Namhlanje ke ngempela ke izono sesihamba nasemgwaqweni. Yeah. Ngoba usuthi uyayihambela nje uyambona nje ubaba useyajika nje. Useyichithela amanzi khona lapho phambi kwakho. Obaba banamhlanje abasasabi lutho. Abafanele bangasaba ngithi kwathiwa 50-50. Obaba babemsaba kabi umuntu wesifazane eqala. Kodwa kwathona kwafana kwathiwa 50-50 nje. Uyayimela nje. Make wabona wena ihlo lakho labona hamba yohlambuluka ngoba le nto seyingenile la ihleli. Amen. Ukuthi uboneni. Amen. Emateksini ugibela emabhasini ugibela inhlamba abayithukayo uyayizwa. Hamba yohlambuluka ukuthi ngizweni. Ngoba uzothi nawe ngeke ilanga ukuthi uyakhuluma uyikhiphe ngoba wayizwa. Amen. Amen. Ngithe ngihamba ngeteksi udriver wafaka umaskandi wafaka ezakithi le kwaZulu. Hayi bese ngithi ikhanda. Lo ngoma leyo wawuyicula ezweni uyifakile udriver namhlanje eteksini unyawo. Hamba yovuma ngoba ubona nawe sewukwenza. Hayi ukuthi uyaplana bazalwane mina ngiyakwazi. Ubona sewuthi uthi hawu sengenzani. Hawu. Hamba yovuma. Amen. Bese kudlala umaskandi eteksini. Ngibonisa ngithi ikhanda nonyawo. Kusho ukuthi bese ngisupporta. Amen. Amen. Amen baza ngisho ingoma lezi ezidlalwa siyayikhetha. Nengoma lezi ezidlalwa zeinkonzo siyayikhetha. Mina ngangihamba mina ubaba wakithi esasebenzela iphaleli. Ngihamba mina ngiyale eliphaleli emalapho. Eteksini kufakwe ingoma zakarhanyana. La ngiyithanda man. Ngicule man ngicule. uNkulunkulu one day wathi uyawusupport umbuso kaRhanyana mawucula lezi ngoma. Wathi uyawusupport umbuso kaRhanyana mawucula lezi ngoma. Ngoba lezi ngoma mazithi uNkulunkulu zisho uNkulunkulu wazo. Hayi mina. Nawe mawuyicula manje usho lo uNkulunkulu wazo. Sekhethe ingoma masesikholwa sihola umoya ingcwele ezingomeni. Amen. Awuculi noma yini. Ngoba ngafana mawuhamba uphathe icilongo uyiculela icilongo. Futhi kamanje sesiyajabula abazalwane emafonini ethu sekunayo yonke inkonzo yokusindiswa. Angazi ukuthi ungazulalela umaskandi ulalela orhanyana ngabe sekwenze njani. Amen. Amen. Bonke abanalo lelo themba elinjalo bayazihlambulula njengoba naye uKristu uhlambulukile. Amen. Inkonzo yokuhlambuluka ufunza uKristu. Amen. Ngoba once wanento awayihlambuluka yahlala la enhlizweni. Inhliziyo yakhe izoba namabala. Mayisinamabala inhliziyo umoya ingcwele uyakushiya. Mayisekushila umoya ingcwele izifo ziyangena. Siyabathandazela siyabakhulekela. Abafundisi ukuthi bathole kodwa mabengeza nje mina beze nje beze ngempela ukhona oshilo wathi mama Tekwani wathi ngeke bayithole lenkonzo yokuhlambuluka ngaphandle kuba beze ku ngeke ngempela futhi lokho ngiyakusho ngoba bathi bayithatha mase abantu besho izono zabo bajuluka babemanzi bathi abeze siye kuNkulunkulu bahambe bayohlambulukisa amabandla abo. Angithi bazohlambulukisela sebantsheni abantu bangangena enkonzo bengahlambulukile. Akeze amabezile. Lijwayini mfethu ke qala wena ke. Vuma izolo. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngiyamuzwa nozivumayo ngiyamuzwa norobhayo. Ngiyamuzwa. Ozivume kahle ngimzilisa ukudla. Sela ngazi-ke ngoba baphethe igubhu zamaphilisi. Ngoba futhi ngeke usivumise isono sadla amaphilisi. Amen. Ngeke. Khonza uNkulunkulu ababili uthi uzovumisa abantu izono ngeke. Manje nenza nje bazalwane. Isikhathi siyahamba. Amen. Amen. Ubhuti lo siletha nge-Uber uthi umbonisile uNkulunkulu ukuthi kwaratu.
indoda manje ishumayela njoba kade silethe last week kwezenkonzweni ngesonto kade hambe evinjwa abantu asebaphendulile uthi lento manje uNkulunkulu kudala nginika ngingazi ukuthi ngizokwenza njani mangifika emasontweni ngithi uNkulunkulu nginika lento abazi abantu uNkulunkulu mayimnika into umuntu abazi ukuthi lento le kaNkulunkulu kufanele lo muntu umsize kanjani ukuze lento ibe neyithelo umuntu mayifika enkonzweni ezosho into engaphezulu kweyakho wena mfundisi unejealous unomona hayibo uzolithatha amthathela uzolithatha alisethi elikabani mina uNkulunkulu wangitshela wathi kuzofika abangaphezulu ngesiphiwo kwakho kuzofika abangaphezulu ngesiphiwo kwakho wojabulela wena ukuthi inkosi kodwa konke lokhu kungenxa ukuthi ngalalela wena Amen. kunjengothisha uthisha naba bebe othisha sathi sihamba naye lapha emolo wahlangana nendoda esiyabamhlophe la isiyaba ixhego uyana uMamrati Nkosi uthi uyo wangifundisa wena wangifundisa yebo into enjalo isiyasebenza manje isinekusasa kodwa yaphuma phi lapha wajabula lo mama wajabula nawe mawumfundisi kufika abantu umsebenzi omkhulu kaNkulunkulu abangasabeki izandla asebeyishanga esithunzi nje amadimoni aphume jabula Amen. Amen. Jesus. jabula Amen. uthi kusho ukuthi ngihamba nawe Nkosi Amen. makusaqhamuka abantu obagcwalisa ngalendlela kusho ukuthi ngihamba nawe Jehova Hallelujah. vuma isono komunye ke bazali sengifundisile ngokuvuma izono senizwile bazali ukuthi izono ivunwa kanjani nivuma izono mawushita kuthiwa kuyashitwa mawushita uyindodeni yakho uzala kithi Amen. konke okubi awuyi kuloya muntu ongakholwa awuyi kuloya muntu ongakholwa akakholwa loya muntu ngeke ayidlulise enhlizweni yakhe lento yohlala ibeke enhlizweni yakhe kuyoba buhlungu mawusuthi uwenza iphutha athi kambe wena vele nje kubuhlungu ngoba inhlambuluko yakho yise endaweni ongaseyo endaweni errong amen Ngiyamthanda uJesu wami yedwa ngizozidlalela kuye mina ngiyamthanda uJesu wami yedwa ngizozidlalela kuye mina ngiyamthanda yedwa ngizozidlalela kuye yedwa sesizwile baba wethu namandla ukuthi masizithembele njalo sonke Nkosi yami siyasihlambulule igazi lakho baba linamandla lokuba lisihlaze lisihlambule siphile baba kugcwele ezweni lasemhlabeni siphile sigcwele umuntu wethu namandla ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha umkhulu baba wethu engithembekile akekho njengawe akekho ufana nawe inkosi udala inkosi njalo kubo bonke omkhulu Nkosi siyabonga udumo nenkazimulo malube kuwe nanti ikhale encekukazi yakho Nkosi yami sesingenile Nkosi yami uyazi bakommisele khona uyasazi isiphiwo sakhe Nkosi yami uyazi ukuthi unetheleni Nkosi yami umsebenzi omnethele wona Nkosi yami mawube nesithelo Nkosi yami akusebenzele uNkulunkulu wethu namandla ngoba sekuzwada nje uNkulunkulu wethu engcwele isikhathi sesihambile Nkosi yami seliyoshona Nkosi selimathunzi Nkosi ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha bonke abantwana abakhabezekile enkonzo yomama besifilo Nkosi yami uyazibona izidingo zabo Jesu uyazibona izidingo zabo Somali
amandla uyazibona izidingo zabo esibacelela khona ukukholwa esibacelela khona ukwenza intando yakho esibacelela khona ukugcwaliswa ngamandla kamoyingcwele esibacelela khona umlilo azibulo yakho sitomandla amandla wonke aqala nafetho akekho njengawe ndodana kaFukele konke siyabonga ukudinga azibulo balubekile wethembekile akekho kufana nawe wethembekile akekho njengawe wethembekile uNkulunkulu baba wethembekile siyabonga sohlala sibonga njalo besazo emakhaya abo Nkosi inhlosi yakho ihambe nabo Nkosi ihambe nabo Jesu sibongile ukuzwa Nkosi sami ukuthi othikoloji baxoshile sibongile ukuzwa ukuthi othikoloji Nkosi baxoshile sibongile ukuzwa ukuthi ilwile yothikoloji wayehlula uNkulunkulu wethu namandla wokuba nonjengawe banofana nawe sibongile dola lethu nomntwana baba ubuyile uNkulunkulu wethu namandla wala uqhawe namaqhawe wamehlula udrago inyoka enjala umntwana wabuya Nkosi yami ukhanseleke baba lo mntwana ukhansele Nkosi Jesu utshala ukuthula empilweni yakhe nabazali bakhe Nkosi bakhansele utshala uthando ukuthula ngegama lenkosi yethu Jesu kube baba lokwenza kusukwenza baba kobubi kodwa kungokubonakalisa amandla akho bakhule emoya bagcwaliswe ngomoya oyingcwele amandla akho Nkosi manje baba wanikela ngendodana haleluya siya